Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela umzukulu kaFolweni kaThumla Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Insizwa mina zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba isitwana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthula ngoba sigcwele amabethe. Ngikhole likholwa ngenhliziyo engalibhadina kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhala lathi ngahamba litheselo sithe lathi ngahamba. Ngumakholwa ayahlupha ngokucwasana kazi nikholwa kanjani makholwa. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Umjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Unyama nambana kwabazonda iqiniso. Hey bafowethu, ayikho into emnandi njenganokuzazi ukuthi wena ungubani. Noma ungafunda kodwa ungakhohlwa ukuthi wena ungubani. Usuka kuphi? Abantu abaningi imfundo yabadunga imiqondo. Banembe bafunda babe sebekhohlwa ukuthi bona bangobani. Ubabona abantu beveteza isilungu. Mina nje ngikubona njenganehlazo ukuthi uthi umpisholo uhleli nabantu abampisholo ukhuluma nabantu abampisholo bese uvela uveteza isilungu. Kungaziqondi nje ukuthi wena ungubani. Ngaso sonke isikhathi mawukhuluma wena uvula umlomo usuveteza isilungu. Ufuna abantu bakubone sengathi uhlakaniphile. Isilungu asikuvezi njenganomuntu ohlakaniphile. Ngasikhuluma isilungu sikhiphe ngamakhala kodwa kusho ukuthi ukhaliphile. Kubudomo obukhulu ukuthi sithi simpisholo sonke bese siveteza isilungu. Singaboyenza leyo nto. Noma ungafunda kangakanani kodwa ungaboyenza leyo nto. Ukuthi wena usuzoveteza nje isilungu. Ziqhenye uzigqaje ngolimi lwakho lwebele. Ngisho abantwana esibakhulisayo, abantwana esibazele abalifundi ulimi lwebele. Ngoba ulimi lwebele ilona esilisebenzisayo ukuxhumana namathongo aphethe impilo zethu. Kodwa uma singeke abantwana sibafundise ulimi lwebele, mhla sekuthiwa sisekho thina bayoxhumana kanjani namathamba alele phansi kothula lomhlaba. Phela ukhumbula ukuthi impilo yomuntu ompisholo inqike inkomo kwabangasekho. Kunamakhehla amadala angasazi isilungu. Noma ngaze kuthiwe ahambe esazi isilungu, ayikho into ethi mawufika emsamo khuluma isilungu. Awukwazi ukwenza lokho. Uma uxhumana nomkhulu omkhulu noma uxhumana namathamba alele phansi kothula lomhlaba, uxhumana usebenzisa ulimi lwakho lwebele. Uma ungumXhosa uxhumana nalo, uxhumane nomkhulu omkhulu, usebenzisa isiXhosa, usebenzisa isiSuthu, usebenzisa iSpedi, usebenzisa isiZulu. Hayi ukuthi uyokhuluma isiNgisi. Awukwazi ukuphahla ngesingisi. Awukwazi ukuthi uwumZulu bese wena uphahla ngesiXhosa. Awukwazi ukwenza lokho. UmXhosa uphahle ngesizulu, awukwazi ukwenza lokho. Njengoba umkhulu omkhulu akudala waba umZulu, ufanele ukukhuluma isiZulu. Hayi ukuthi uzothi umZulu wena usukhuluma isilungu, hamba uveteza isilungu. Awungaboyenza leyo nto leyo. Ungaboyenza leyo nto. Asingabi amazemtiti. Asiba abantu nje abazazi ukuthi bona bawubani, basuka kuphi la besuka khona, baphikelele kuphi la bephikelele khona. Kodwa mawungawazi umlando wakho nomlando wakini, usukungahlukile nenyoka egxivizwe ikhanda. Ngoba awuzazi wena ukuthi uyakuphi. Uyazibona kodwa ukuthi uyahamba, kodwa ukuthi uyapha wazi ukuthi uyakuphi. Uma ungawazi umlando wakini, usukungahlukanga nenyoka egxivizwe ikhanda. Ngoba ihamba impumputha ingazi ukuthi iyakuphi. Kubalekile bafowethu ukuthi sidlihluphe ngemlando yasemakithi, ngemlando yamagceke asemakithi. Emagcekeni asemakithi kunemlando. Kunezinto ezazenziwe omkhulu bethu. Lezo zinto ababethi masebezenzile bese phakathi kwegceke kuvikeleke umsamo phakathi kwegceke. Kuvikeleke abantu abaphakathi kwegceke.
Kungabibikho izinto ezenzakalayo ezingalungile phakathi kwegceke. Kodwa ngoba thina imilando yasemakithi siyayilahla bese sihambe sithatha nje siqoqa yonke imilando lena esingayazi ukuthi ubani owathi lemilando siyithathe soyifaka emagcekeni. Wena sewazi kakhulu ngenkolo. Ngeke ke bakuthinte enkolweni. Wazi konke. Wazi konke enkolweni. Uma nje ngingakubuza manje ukuthi uJesu uzalo ubani, uzongitshela ukuthi uJesu uzalo ubani, uma kaJesu ezalo ubani, ubaba kaJesu kwakubani, uzongitshela yonke into. Kodwa mangikubuza wena ukuthi ukhokho wakho wayezalo ubani, ngeke uzungitshela. Ukuthi uma kakhokho wakho wakabani isibongo, ngeke uzungitshela. Ukuthi ukhokho wakho washonela kuphi, ngeke uzungitshela. Mhlawumbe ukhokho wakho akazange angcwatshwe ukwesiswini sezinja, nisadinga ukulungisa leyo nto kini. Kodwa ngoba wena umlando wakini awudhluphi ngawo, awunendaba. Ngaso sonke isikhathi wena kini uma nenze umsebenzi kufika inja ifika ithatha inyama iphuma ibaleke. Nina nicabanga ukuthi inja nje. Noma ulele ebusuku unokuphupha izinja nje wena ucabanga ukuthi mhlawumbe izitha kanti akuzona izitha. Abantu abadala bakini. Ngoba wena uwazi umlando wakini. Awubazi abantu bakini ukuthi bafela kuphi. Balandwa yini lapho. Awukwazi konke lokho, awuhluphi ngalowo mlando. Kodwa kwasesontweni ikona okuhamba phambili. Khohliwe yikini. Awenzi lutho kini. Ngisho umuzi wakini uyafa, uyabhidlika ukhona kodwa wena awufuni ukulungisa kini. Abantu abaningi bakhohliswa ilombhalo obhalwe kule ncwadi enomlomo obovu yamaqili ekuthiwa ingcwele, iBhayibheli. Ikhaya lika baba linezindlu eziningi. Umuntu adubi kubo, angenzi lutho kubo. Ikubo liyabhidlika, akanandaba. Kodwa esontweni makuthiwa kwakhiwe, gijima phambili. Makwenziwa izinto zasesontweni kuthiwa kwakhiwe izindlu esontweni, ugijima phambili. Kodwa kubo azakhiwe izindlu. Ngoba uzitshela ukuthi lezi zindlu azakha esontweni izona ayohlala kuzona mhla esehambile emhlabeni. Wabona bhatata. Akekho umuntu oyothuma ehambe emhlabeni aye esontweni. Wonke umuntu umehamba emhlabeni uyoye emndenini wakubo. Njengoba wena ukhohliwe yikini, njengoba wena ungenzi lutho kini ngemali yokhokho bakho, ngemali yamathongo akini, awakhi indlu, awenzi lutho, kodwa esontweni uyakwazi ukuthatha imali yakini uyokwakha esontweni. Uvuma abantu bakukhohlisa ukuthi le mali onayo vele uyiphiwe uNkulunkulu eyasesontweni. Basuke bekukhohlisa abantu mabesho kanjalo. Imali ngeyethongo, yithongo lakhe likuphi imali. Uma uzawukwenza into esontweni, cele ethongweni lakho, libikele ithongo lakho ukuthi ngisahamba ngesontweni ngonikela. Ngiyacela ukuthi ngihambe ngonikela, ngiyacela ukuthi nivume. Uma uyonikelela bona kufanele ubabikele ngemali yabo ukuthi uyobenzela okuthile enkolweni. Uma kuwukuthi uyonikela esontweni ngenhloso yokupha, ngenhloso yokuxhasa kuloko okwenziwayo, awukwazi ukuvela ukwenze nje. Kodwa uyadinga ukuthi ubikele abanikazi bayo imali ukuthi ngicela imali engaka ngihambe ngesontweni ngonikela kunento ethile yenziwayo ngophonsa esivivaneni. Ungavuma abantu bakukhohlisa ukuthi yonke imali yasesontweni yakini imali. Kufanele wenze izidingo zakini ngayo. Uma uzokwenza ezasesontweni icela kini, cela emsamo wakho, cela kubanikazi bayo imali okhokho bakho. Ubona imali wena unayo kangaka, ilento yokuthi wena uvela uthatha imali uhambe uye esontweni uyokwenza izinto esontweni kini awuzenza izinto, awubabikele abanikazi bayo imali ukuthi usacela ukuyithatha le mali uyophisana ngayo esontweni ukuze kwenziwe izinto. Wena uvela uthatha isinqumo nje ngenkohlisa abakukhohlisa ngayo ukuthi imali uyiphiwa uNkulunkulu. Imali uyiphiwa yithongo. Eyethongo imali. Lo msebenzi osebenzayo wawuphiwa yithongo. Le mali konayo imali yakini. Uma uzayonikela ngayo esontweni udinga ukubikela abanikazi bayo laba bakuphathisile okhokho bakho nogogo bakho. Ayikho bafowethu into ebaluleke njengokwazi ukuthi wena uyazalwa. Ayikho into ebaluleke njengokwazi ukuthi njengoba uzelwe unabazali abakuzalayo. Ibona abawukhiye phezulu kwempilo yakho. Ibona abanesibusiso phezulu kwempilo yakho.
Uyazi ukuthi uma ungahloniphi kini abazali bakho bekhala ngawe, bengajabule ngawe, noma ungahamba uye esontweni, bafike bakuthandazela, ufike uthola isibusiso, unikwe kuthiwe inkosi kubusise. Ngeke sisebenze leso sibusiso, ngeke uzuthole lutho ngoba emuva abazali bakho bayakhala ngawe. Isibusiso la usithola khona usithola kumzali. Noma ungaya esontweni ufike usithola isibusiso, kodwa umzali umekhala emuva, ngeke sisebenze leso sibusiso. Sengabe phela umkhulu omkhulu akayena umkhulu omkhulu. Sengabe umkhulu omkhulu akanalo iqiniso uma ezobusisa wena emuva kini kukhalwa ngawe. Hamba olungisa kini. Hamba olungisa indaba yakho nekini. Hamba olungisa indaba yakho nomsamo wakho. Umsamo wakho wena ukubambela igqubu ngesizathu sokuthi wena sewazi kakhulu esontweni, akukho kwaziyo kini. Umlando nje wasekhaya ubalekile ukudlula yonke into. Ikini libalekile ukudlula yonke into. Into ekufanele ize phambili ikini. Awukwazi ukokwakhe esontweni ungakhile kini. Hamba uyokwakha kini qala, wakha isisekelo sakini qala, wakha izindlu zokhokho bakho, wakha izindlu zogogo bakho ngaphambi kokuba ukhiphe imali uthi uyokwakha esontweni. Ngoba uma usazoqhubeka naleyo nto ukuthi wena ufuna ukuba muhle phambi kwethu, ufuna ukuba muhle esontweni, kodwa kini emuva ukhokho wakhe akanayo indlu, usazoqhubeka uhlupheka. Asingadlali-ke bafowethu abantu abashanga emfi iphindiwe, basitshela ukuthi isonto lona kufanele lihambe phambili. Hayi, ayikho leyo nto leyo. Imali onayo yakini, hamba okwenza izinto zakini. Uyabona nje abantu abaningi ayikho imizi yasemakubi ifile, kodwa bathi bakhonza umkhulu omkhulu. Umkhonza kanjani umkhulu omkhulu umuzi wakini emuva ufile? Mawubheka uyongena yini kwelamathongo? Uyongena yini kwelamathongo noma ukhohliswa yilo mbhalo othi ikhala abanezindlu eziningi? Okhokho bakho bawufike bakubophe. Kubalekile ke bafowethu ukuthina sonke esimpisholo nesifisa ukuthi siphile isintu asishone emakhosini bafowethu. Amakhosi siwacele asihlephulele umhlaba, sakhe imizi yokhokho bethu. Hayi la edolobheni, hayi. Awukho umuzi okhona le dolobheni. Uma nje kuwukuthi wena uphelele la edolobheni, angikusho kabi lokho engikushoyo, kodwa ngisiza wena okuwukuthi kusasa uzoba nenkinga kusasa. Uma nje okhokho bakho bekuphila inkece, yenza isiqiniseko sokuthi ufuna indawo esemaphandleni, indawo esemakhosini la uzokwazi khona ukwakha umuzi, hayi indlu. La uzokwazi khona ukuthi mawakhile kube khona indlu yakwagogo, kube khona indlu kwakhokho, kube khona indlu yasenhla, kube khona isibaya, isizinde esikhulu somsamo waphakathi kweceke. Makukhulunywa ngomuzi kukhulunywa ngento enjalo. Kukhulunywa ngento enesisekelo sezindlu ezithile nesibaya. Uthola indawo nje kahle, uwazi ukuthi njengoba sinawo umuzi, nayi nendawo yokufihla abantu balekhaya. Ngoba akekho umuntu ompisholo ekufanele ukuthi mhla ehambe emhlabeni angafihlwa kubo. Akekho. Wonke umuntu okhona onomndeni kuyimpoqo ukuthi mhla ehambe emhlabeni afihle emathuneni akubo. Kunesisho esithi zohamba insizwa kosala izibongo, zosala zibadalule emanxiweni. Ngoba vele umuntu nomuntu okhona emhlabeni kufuze ukuthi uma esehamba emhlabeni angcwatshwe kubo. Akekho umuntu ekuthiwa kufuna angcwatshwe emathuneni asendaweni ethile. Kufuna ungcwatshwe kini. Uma kuwukuthi angcwabe egcekeni kodwa nendawo yakini enifihla kuyona abantu. Hayi lento ukuthi uzohamba ufihla noma ngabe yikuphi abanye bafuna ukufihlelwa emasontweni. Ayikho yonke leyo nto. Uma nje uphilile kahle ekhanda, awukwazi ukuthi wena uzothi mhla uhamba emhlabeni ufuna ukofihlwa nabanye abantu, ufuna ukolahlwa. Hayi, awukwazi ukuyenza leyo nto. Uma uphilile nje kahle ekhanda, mhla uhamba emhlabeni isifiso sakho ukulala eduze kokhokho bakho nogogo bakho nomkhulu bakho, ukulala eduze kwabantu bakini. Hayi ukuthi uhambe ongcwatshelwe esontweni. Hayi.
leyo nto akuyona into ekufanele ukuthi abantu ibe isifiso sabo ukuthi uyongcwatshela emathuneni asesontweni kaboyivuma leyo nto. Kaboyivuma leyo nto, thola indawo wakhe ukuze makufika isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni uyofihlelwa kini hayi esontweni. Akufanele uyofihlelwa esontweni. Umuntu nomuntu kufanele ahambe ofihlelwa kubo. Ngaphandle kumuntu kwemengenali kubo alibulala usengathathwa ke ahamba ayofihlelwa kuphi esontweni noma ayofihlelwa lapha emathuneni kahulumeni. Kodwa nje uma umuntu ungalibulalanga ikini kubalekile ukuthi mhla udlule emhlabeni uhambe ofihlelwa kini kuyimpoqo kumuntu ompisholo ophilayo. Asiwavuseke bafowethu amakhaya, asiwanakekela amakhaya ukuze mhla kufika usuku lokuthi siyahamba emhlabeni sikwazi ukufihlwa ngendlela ekuyiyona. Akukho kuhle webafowethu ukuthi uma uhamba emhlabeni ungafihle emathuneni akini, ungafihlwa nabantu bakini. Akukho kuhle. Noma aze kuthiwa ufihlwe emathuneni asesontweni akukuhle uma ungafihlwanga kini. Umuntu nomuntu kudaliwe ukuthi mhla ehamba emhlabeni alale eduze kwabazali bakhe, alale eduze kokhokho bakhe, alale kulabo abawumndeni wakhe ngoba vele leya khona uyakubona laba umndeni wakhe. Ziningi kakhulu izinto ezazikade zibalekele ukuthi umuntu akangafihla noma ngabe ikuphi. Songena kuzona ngelinye ilanga. Kodwa la sikhona sizokhuthaza abantu ukuthi ababuyele emuva emakhaya, abahambe baye emakhosini bacela indawo zokwakha, bakhe imizi ezoba nesisekelo somsamo. Babe nendawo abantu yokufihla abantu bomndeni wabo. Ungathi wena uyoncwatshelwa esontweni. Akukhona kini esontweni. Labo bantu ababefihlwe esontweni okanye abafihlwe emasontweni, abantu othola ukuthi mhlamba banabani ngoba akabanabani amasonto abesesungula indawo la ezobafihla khona njenganamalungu ebandla. Hayi ukuthi kuyaphoqa ukuthi mhlamba ungcwatshwe lapho esontweni lakho wena ucabanga ukuthi mhlamba ungcwatshwe kahle. Hayi akuhambi kahle. Uma ufihlwe kwenye indawo nje akuhambi kahle, kufanele ufihlwe kini. Asidihlupheke bafowethu ngemilando yasemakethi, sidhluphe ngezinto zasemakethi. Siyeke ukwazi kakhulu ngamasonto. Asiyeke leyo nto leyo. Emasontweni akukhona emakethi. Asenze izinto emakethi. Imali esinayo akuyona eyasesontweni. Imali onayo imali yakini eyokwenza izinto zakini. Uma ufisa ukuxhasa ngaye esontweni ukuthi uhambe onikela, bikela abanikazi bayo abakuphathisile yona leyo mali. Ucele kubona ukuthi ucela ukuhamba uye esontweni uyolekelela entweni ethile ngale mali ngoba kuyona yakho. Uyeke uzithathele izinqumo. Wenza yonke into esontweni. Kodwa kini kunabafowenu abahlupheka ongakazi ubenzele lutho. Umzali wakho nawe uyalamba. Kodwa wena ukhona. Imali uyakwazi kodwa ukuyithatha isesontweni. Kodwa umzali wakho umuphi imali. Kunabantu futhi abaxakekile, abahluphekayo ongakazi uzubasize. Cela ethongweni lakho ukuthi ngicela ukufaka isandla lapha naba abantu behlwempu. Bengicela nivume. Uyabona? Ngoba imali bafowethu eyokhokho bethu imali. Ayimali ke mina eyofuze nje imali. Ngeke nje mina ungishumayeze ngokuthi imali ekaNkuluNkulu, khipha imali. Hayi khohla, mina ngizokutshela nje emehlweni ukuthi hey baba lalela. Mina imali enginayo eyakwaNgcobo. Ngisazocela kwaNgcobo ukuthi ngizoxhasa lesontweni ngizonikela. Hayi ukuthi ngizovele ngiyithathe nje nginikele. Hayi. Ngiziqhatha nabanikazi bayo. Hayi ngeke. Akufanele siyenze leyo nto bafowethu. Asikhulumeni iqiniso bafowethu, singakhulumi inkulumo eyinkohliso eyosenza ukuthi izinto zethu zishovele emuva. Umuntu nomuntu ayikho into onayo ngesonto. Yonke into onayo unayo ngokuvuma komsamo wakho. Yabona bafowethu uma kuthiwa nje sikhuluma iqiniso. Into nento unayo ngokuvuma kwethongo lakho. Ukuba ithongo lakho belingathanda ukuthi ube nawo, bungeke ube nawo leyo nto leyo. Asingakhohlisani ke bafowethu. Amakithi abalekile. Ikini ilona lokuqala, isonto liza kamuva. Inkolo obheka ngoba noma ungayithatha. Kodwa kusafanele ukuthi uhambe oyibika kini.
Mawubheka wena inkolo usukuyibikelani kini uma kuukuthi njengoba wena usukholwa kwavuma amathamba alele phansi kothula umhlaba. Akubona bonke abantu bakini abavuma ukuthi wena basenkolweni, abakhetha ukuthi basenkolweni. Kodwa kungenzeka ukuthi kukhona lowo muntu okuyena owakhetha ukuthi akuhamba ongikhonzela lapha. Ezicabangela yena ngale kwelamathongo ukuthi la mhlambe ezibona khona kunezingqinamba kuzokwazi ukuthi kuqaqeke. Kodwa wena njengoba ekukhethile lo muntu wakuthuma, awusalaleli yena owakutshela, owakunika izwi, wathi hamba uye lapha esontweni eZCC, hamba uye lapha eZayoni, hamba uye lapha kwaShembe uyongikhonzela khona. Mawufika wena eZCC, mawufika wena eZiyoni, mawufika wena kaShembe, usulalela abantu manje abakutshela ukuthi hamba kini, ufika uvala ukuthi kini. Awusalaleli lo muntu okuthumile lapha ukuthi yini enye asazoyikhuluma kuwena, ngoba phela nusukufanele ukuthi ulalele izwi ekuyilona elakuthuma lapho. Ungalaleli elinye izwi elingazange lize likuthume, ulalela izwi wena olifica la uthunywe khona. Uma kuukuthi la kade uthunywe khona kukhona izinto esebekutshela zona, zithathe lezi zinto uyozibuza kulo muntu okuthumile ukuthi nako sengifika lapha manje sekuthiwa angigcine isabatha. Ngabe isabatha leli yini? Kufanele ni isabatha ngilifake le ekhaya. Bazobe sebekhuluma bathi yebo isabatha le ekhaya umlilo asawufuni. Kusho okhokho bakho. Naku manje kuthiwa ngeke utshwala, ukubika kini lokho, ukubika kulabo abakuthumile. Bese bakutshela ukuthi cha, mana ke lapho ke awuqhubeke wena ukhonze. Kwesinye isikhathi futhi bakutshela ukuthi utshwala sisabufuni. Bakhona abantu abanjalo, sinabo thina abantu abanjalo abatshelwa abantu basemakubo ukuthi yekani manje ukugaya utshwala. Kodwa kufanele ke bazoshumayeza thina ukuthi nathi asibiyeke utshwala. Sobiyeka mhla kwasho okhokho bethu. Uma bengakasho umthetho kulungile siyawazi, umile vele udwetshiwe. Njengoba siphethwe singaziphethe, asikwazi ukufika emagcekeni okhokho bethu bese sifike sithi sivala utshwala. Wena ngoba uhanjiswe okhokho bakhe ibona bakuthumile, lalela bona ukuthi kube yibona futhi abakuthumayo ukuthi enzani egcekeni lomuzi wakini ngenkolo. Ngelinye ilanga ngofika la ngizokhuluma ngabantu ababeneziphiwo zabantu abadala, ababesebenza ngendlela ethile, basebona beyiguqula leyo ndlela sebethi bafuna ukusebenza ngokwenkolo. Ngofika la ngelinye ilanga ngizochaza ubungozi baleyo nto ukuthi bukuphi la bukhona. Ngofisa futhi ukuthi abantu bangitshele ukuthi bezwa ngobani ukuthi uma ake ngenze isibonelo nje. Naku manje uyinyanga wena, kunesikhwama sokhokho bakho, mhlawumbe usuba inhlalisuthi njenganami. Ake ngenze ngami isibonelo. Uma sengiyinhlalisuthi mina sengifuna manje ukuthi sengizolapha ngamanzi ekubeni isiphiwo sami, kodwa ngiphiwe mina ukulapha ngamakhambi. Nayitshela uba leyo nto ukuthi isiphiwo yakwazi ukusiguqula bese usisebenzise ngokwenkolo. Abantu sengibanika amanzi novaseline, uyithatha leyo nto leyo. Ubani wakufundisa lokho ukuthi iyenziwe into enjalo? Kanti kunani uma usenkolweni uyinhlalisuthi kuukuthi uphiwe ukwelapha ngamakhambi esintu? Kunani? Ngoba akunalutho. Hayi, angingakageqa amagula ngoba ngemuke. Labe ngikhona bengike kutheni. Asingakhohlwa imilando yasemakithi. Asingakhohlwa amakithi. Amakithi akube yiwona ahamba phambili nesiwabeka phambili. Isonto lilandile kamuva. Musu kwazi kakhulu izinto zesonto. Yazi kakhulu izinto zakini. Ngoba mhla uhamba emhlabeni awuye esontweni, uya kokhokho bakho. La nje uyoya khona ikokhokho bakho. Ngeke uze uye esontweni. Manje kubalekile ukuthi lento sikwazi ukuthi siyibalansise. Sikwazi ukuthi ube muhle ekhaya uphinde ube muhle esontweni. Mawuzothatha imali yakini, bikela okhokho bakho kuqala ukuthi uyonikela esontweni. Ungavele nje unikele. Thatha imali yokhokho bakho uyophisana ngayo esontweni. Yakini imali. Phela sikhumbule ukuthi emasontweni vele kuphoqelekile ukuthi sikhiphe imali. Kodwa lokho sikwenza ngothando. Kubalekile ukuthi sibikele abanikazi bayo. Ngoba vele esontweni akukona ukuthi ila kusetshenzwa khona imali.
Yize-ke enkathini yanamuhla amabandla wonke asefile, asesebenza imali, ayisekho lento ekuthiwa ukukholwa. Into nje sibekwa phambili kakhulu emabandleni imali. Yabo njengoba ngikhuluma kanjena ngithi imali onayo yakini akuyona yasesontweni, sengiyinyama nambana kwabaningi abangalifuni iqiniso ngoba bayazi ukuthi inkolo sebeyisebenzisa njenganento yokukhuthuza abantu. Noma besukuma abantu beshumayela, bashumayela indaba yemali. Kushunyayelwa nini ukulunga? Ake kushunyayelwe ivangeli manje, kukhulunywe ngomkhulu womkhulu. Kukhulunywe ngokukholwa, ake kufundiswane ngokukholwa, kuyeke indaba okufunwa kwemali. Afile kakhulu amabandla enkathini yanamuhla. Asebenza kakhulu imali. Umuntu menemali nje, umuntu mezokhipha imali usengcwele. Kodwa umuntu mengeke ayikhiphe imali ubukeka njenganomuntu ongathi akakholwa kakhulu. Kodwa mozokhipha imali noma ungona kangakanani, uphula umthetho kangakanani, ngeke uzukhuzwe ngoba wena ukhipha imali. Into esihamba kakhulu phambili imali. Bese uxakeke ukuthi yini emabandleni imali ihambe phambili. Ekubeni kodwa kunombhalo kule ncwadi abakholelwa kuyona abantu. Othi imali okanye ukuthanda imali kuyimpande yesono. Nayithanda kangaka pho imali. Kwenze njani emabandleni? Ngabe umoya kamkhulu omkhulu kusayiwona ovunguza noma sekwafika umoya kaSathane. Umoya kaSathane phela iwona onothando kakhulu lwemali. Owenza noma ngabe yini ukuze uthole imali. Asingonike amabandla anezithunzi namabandla ahlonishwayo ngenxa yothando lwemali. Ake kukhonze umkhulu omkhulu abantu bafundisa ukholo, abantu bafundisa ukulunga emabandleni. Iyeke lento ukuthi abantu balobe bekhuthuzwa ngeintshumayelo, bakhuthuzwe ngezwi. Yonke into ekhulunywayo imali. Ayikho enye into ekhulunywayo manje emasontweni imali nje. Ukuze ubonakala ukuthi uyamthanda uNkulunkulu kufanele ukuthi utshelwe ngemali, ukhiphe imali. Ukuze ubonakala ukuthi ngempela uyakholwa ufanele ukhiphe imali. Ayifuneki leyo nto leyo, akukhonze umkhulu omkhulu ngeqiniso. Kungabulawa isithunzi samabandla ahloniphekile. Amabandla okhokho bethu abasithatha basifaka kuwona. Wonke amabandla akhona athanda imali kakhulu. Iyona nto yokuqala le yamabandla ekufanele ukuthi ayilungise, lento yokuthanda imali. Idimoni elibi emabandleni, lento yokuthanda imali. Usabathe umfundisi uyasukuma uyashumayela ngeke aqede intshumayelo yakhe engazange ayikhuluma indaba yokukhishwa kwemali. Idimoni elibi leli lihlasela amabandla. Ake kukhulunywe manje ngomthetho kamkhulu omkhulu, abantu bafundisa umthetho, abantu babuyiselwe endleleni yokhokho babo nasendleleni umkhulu omkhulu athanda ukuthi bahambe kuyona. Ikiyeke indaba emali, ayikiyeke indaba emali. Okanye ke kubalekile ukuthi abantu batshelwe iqiniso ukuthi sekuyibhizinisi ukukholwa. Ukuze abantu bezokwazi ukuthi vele esontweni kuyimpoqo ukuthi umuntu akhiphe imali. Lento yokunikela yinto esuka othandweni kumuntu, akuyona into ekufanele ibe impoqo. Awushintsheke umshovo emabandleni. Izinto azihambe kahle, abantu bafundiswa izwi lenkosi, abantu bafundiswa iqiniso, abantu bafundiswa inkambiso kamkhulu omkhulu. Bangaphuma abantu endleleni ngoba abantu sebephume kakhulu endleleni. Mawubuka izinkolo eziningi ziyakhula impela kodwa zikhula nokhula ngesizathu sokuthi abantu bakhipha kakhulu imali bese kuncipha iqiniso lokubacancatha, iqiniso lokubabuyisela endleleni kamkhulu omkhulu ngoba kwazi ukuthi imali ngeke baze bayikhiphe. Abantu vele abona kakhulu bayikhipha kakhulu imali bethenga ukuthi vele bangalulekwa. Ngamafupi banqunda labo ababanikazi bomthetho amandla okukhuluma umthetho. Akukhulunywa umthetho manje phakathi kwabantu. Abantu abatshelwe iqiniso lokamkhulu omkhulu. Abatshelwe abantu ukuthi abanakekela amakubo. Ukukholwa kokuqala ukwazi kini, ukunakekela ikini, ukwenza izinto zakini, ugcine ngesonto. Hayi, angawageqa amagula ngoba ngemuka. Asuthathe lo mfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.
Ay, bantu abakithi abadala